Mayi ngikhethe inkosi enkulu.
Abahambele ezintabeni sibabuyise emakubo ngoba kungekho dlozi elihlala ezintabeni. Incinci elimlomo mude ephuza kwezindi ziziba ngoba ingaphuza emaxhaphozini izobuya nodaka. Yebo. Madlanduna Zakwe Tembela Bayenda. Yebo. Awu baki uSikhosana nethimba lakhe. Ngeke insanza lezi ndonga ziyadumayo engekho. Bafika bezosho ukuthi ayibo besifisa ukwenzela uNdlunkulu umcimbi lo welokhoza we surprise party. Awu ngathi mina hebi yababa. Kodwa Nkosi yami mina banje engenzela leyo nto. Something